Oh yeah!
Siyakhuleka mthini Manyambosa. Singabangqoko. Umakholoba. Ufuze. Umashiya matata ushumayela. Lapha silethe indodakazi. Indodakazi. Esiyendisa la ekhaya. Thanda ukubonga kakhulu umkhwenyana. Bafowethu. Sizele umcimbi la. Please bafowethu. Umkhwenyana usilobolele kahle. Usilobolele kahle umkhwenyana. Usukubonga kakhulu umkhwenyana. Kuthi akuba khona inkinga. Konke kuhambe kahle kuze kufika manje. Intombi siletha lana. Ekamaqayingana kasonqoqa. Amaqayingana azale udumisa. Uthithisa amathithu. Umkhathahlelo. Udumisa. Azale ufeliswe. Ufeliswe. Uthumbiso ngadadonga emangangeni. Uthi ufeliswe. Azale usikhunto jilanga umnyama umuntu umnyama nemfuyo. Usikhunto jilanga. Awusezala lo okhulumayo. Bathi ubheke dosheni.
Zipi sizwa wetu. Ikuzele kuku.
Makoti. Uyabuza umthetho. Uyabuza ipitoli. Ukuthi uNyambose ngabe uyamthanda na? Uyabuza umthetho makoti. Ukuthi uNyambose ngabe ngempela uyamthanda na? Ngiyabuza makoti. Ngabe uyamthanda na uNyambose? We baba ngashiya bakwe ulikhuni lafuya. We baba ngashiya bakwe ulikhuni lafuya khona. Umthetho mina ngiyamthanda. Umthetho mina ngiyamthanda.
Ting swa o tabang kaya sonke sizoza kithi salo yengweni yithi lapho umfana lo udu Pagalay. Michael. Cesaro. No. No. Essa era o chute. Isso é os meninos. O chute. Essa era o mantaia. So. Nina bagan no, baya bo mo nyambo. Ngokusilethela umakoti. Ubongo la ekhaya. Wayezojabula. Oh uyajabula. Uyajabula ngoba lisilethela umakoti nje usevele uselungile. Ngoba la ekhaya wayethanda imfundo zokusho lokho bonke abantu bala endaweni bayakwazi lo. Yebo. Lo makoti uneqhuzu. Iqhuzu ubaba yinto wayihambisa phambili. Ho!
Uthi somuntu Ogcina lo mabhala. Uyalokuza manje isikhathi sihambile. udlala mnye phula komsebenzi. Hathi ngiyaphuza. Aphuza nezinja. Hathi ngiyaphuza. Hathi ngiyaphuza. Aphuza nezinja. Hathi ngiyaphuza. Aphuza nezinja. Aphuza nezinja. Dala somnyamana. Si lapha, babe. Babe, si lapha, babe. Si lapha. Anihambe noyibo baba 1 2. Abakusekho ngisho abazukulu la ekhaya nangu baba 2.
hayi ngempela ahlangani nami ababona abantu bebaningi abangatholi Masifika esikoleni indawo beyixoxile. Baba 2, Baba 3, Baba 4. Shitana bona kithi. Baba 2, Baba 3. Baba 2, Baba 3, Baba The answers. The modern answers.
Cela ubaba usibusiso. Cela ubaba uNkulu babhekani. Cela ubaba uSakhile baba kakuhle. Baba ukhulini. Cela ubaba usibusiso. Cela ubaba umdala uZweli nobaba uSibusiso. Nobaba kaMfundo. Baba mdala. Baba uSibusiso. Baba kaMfundo, baba Xolisa amacansi azoyalandela asemotweni. This is very advanced. I just want to electric. Mandisa ufundo ukuhle uhlakaniphe. Uhlakaniphe. Wait. Kongi.
Sami maitulu